bibambe zamkhondo usikhulule zamkhondo usikhulule zamkhondo usikhulule zamkhondo usikhulule ayanqikaze amagwa Simbikelele ke siphinde sinamukele kuze zonke indawo la kufinyelela khona ke umsakazo iFocus Online Radio njengoba besithembisile ukuthi ke sizoxoxisana ke lapha yana nespokesperson ke sala eMpumalanga uMr Aubrey Mtsweni womkhonto ke wesizwe party ngaphandle kokumosha isikhathi ke sizozama ukuthi simxhume on the line ezosipha ke a briefing mayelana ke nomcimbi ke ohleliwe ke umkhonto wesizwe party khona la ekhaya ke eMpumalanga ngomhla ka26 ngaphandle kokumosha isikhathi ke sizozama ukuthi simthole ke emoyeni sithatha izwelethu pakwa nadyakho pakha unamnotho pakha unamhlaba pakha unalizwe Stellenbosch mafia siseparlamente Mr Mtsweni sikwamukele emoyeni uhleli ke neFocus Online Radio ukhuluma ke no Sakhile Sakhi Ngwenya well known as Mr Sounds of Soul njengoba besintshela ke bahlale bakhaya ukuthi ke sizoxoxisana ke nespokesperson ke sakhona ke la ekhaya esifundazweni saseMpumalanga uMr Aubrey Mtsweni la azosithatha khona ke asibeke mayelana nenhlelo kezomcimbi wangomhla ka26 kuMay ku2024 ohlelwe ke inhlangano ke iMK Party yaziwa njengomkhonto wesizwe party ngaphandle kokumosha isikhathi ke siyomamukela on the line sikubingelele mphathi kunjani Ngiyaphila kunjani mphathi ngibonga kakhulu man nalithuba Yeah mphathi wami mphathi sithe asikuthinte manje siyabona nayi yahlongozwa lapha yana ievent enkulu nakangaka la nisiphethele khona ke ubaba umsholozi ozosivakashela ke cishe ke okwesibili ke la isifundazweni ngoba siyakhumbula wasivakashela endaweni yasemkhondo ngoba ke sekazivakashela ngapho phezulu Yeah ngibingelele bonke abalaleli emakhaya man ngibonge nalithuba yeah engilitholayo yeah okay mhlawumbe nje ukungena emlonyeni angisayifakanga mhlawumbe kahle emakhaya bayayibuza ukuthi ubani uMr Aubrey Mtsweni mhlawumbe nje just to give us a background ukuthi uMr Mtsweni ubani All right uMr Mtsweni uAubrey wakamthweni Yes waziwa kakhulu ngelinye igama elinye lasestradini bathi usiya inyova angazi kusho laphi nabathi usiya inyova kodwa nje is just an humble person yeah okhulela khona la emalahleni eWitbank if I may put it yes who's a business person as well yes I'm running one of the businesses eNkangala esiyabuswa yes namanye nje amabusiness athiza khona la emalahleni the other one is eGauteng ngiyimember ye MK Party umkhonto wesizwe party yes of which engayijoina umkhonto wesizwe party ngey17 after ubaba uNcamalala announcele ukuthi yena uyovotela uMK so ngabona isizathu esithize ukuthi njengomuntu omnyama ilungelo lami ukuthi ngijoine umkhonto wesizwe party ngenxa yevision yakababa uNcamalala okufuna ukubona abantu abamnyama bathuthukile baphila impilo ekangcono ngoba sinengi siyisizwe esinsundu la eSouth Africa ngathi no kula ngilandela khona ngoba kakhulukazi ngikubonile inguquko enkulu lokasaphethe uNcamalala under the banner ye-ANC. Yeah no sibonge nje Mr Mtsweni ukusipha ke background enhle kangaka siyabona ke na umcimbi ohlelwayo siyakubona nawe lapha einkundleni zokuxhumana uyaxoxa ngayo lo mcimbi sasesithi no sumsakazo ke wakhona la iDr Pixley ake sikuthole nje nawe uzosithatha kusibeke ukuthi inhlelo mhlawumbe ke zalo mcimbi omuhle kangaka zime kanjani Yeah ngibonge kakhulu futhi nalithuba lokuthi kube yimo thintwayo kuze ukuthi nginike incazululo concerning
i-event esobe sinayo. Yes, Sinenhlanhla yes. kakhulukazi ke thina njengeMpumalanga ukuthi sihoste irally efana nalena ezosiza njengeMpumalanga ukuthi sibe ngaphezulu because nawazi kahle ushilo ukuthi siye saba nerally basically lapho bokuthi ubaba uNcamalala bekasachaza ngokuthi MKE yini iyakuphi. Yes, Lena yes. yirally ezosiza ke ngoba besiku campaign and amathuba ukuthi isicampaign ngiyacabanga azovalwa ngomhla ka27 if not ngomhla ka28. Manje wonke amaqembu asavulekile amathuba ukuthi bangenza their campaigns. That's why abanye banama siyanqoba but thina ke sibe nenhlanhla kakhulu njengomkhonto wesizwe party ukuthi sikhunjule ubaba uNcamalala sihloniphe alethe irally irally enkulu kangaka eMpumalanga enkangala ngakethina. So sijabulele kakhulu lento lelithuba elimele ukuthi silibambe ngezandla zombili. No, sibonga kakhulu mphathi wami Mr Mtsweni. Mhlawumbe ke ukuthinta nje lapha nalapha yasike sabona la eqenjini lomkhonto especially khona ngapha esifundazweni saseMpumalanga kunama division, abanye bathi siyale, abanye bathi hayi ulona, abanye bathi ulona. Mhlawumbe ke njenge spokesperson sanhlangano ungaphawula uthini kuloko? No, basically they are not divisions. Yes, Awekho yes. ama divisions. Yes, yes. Uyazi ukuthi sihlezi sinembono ehlukile ngokucabanga kwethu. Yes, yes. Kune angisho manje sibhizi ngama elections. Yes. Kuna lento le esibiza nge elections working committee or elections team. Yes, yes, yes. Kuba ne political team le appointwe ukuthi irane umsebenzi wezopolitiko. Yes, yes. Noma yes. umsebenzi wokurecruiter abantu abafuna ukujoina umkhonto wesizwe. Yes. So yes. lezi zinto ziwu2 abantu abaningi basuke bazihlanganise lezi zinto lezi. Yes, yes, yes. Njengoba umsasazi wena or either uyipresenter radio presenter. Yes. yes. Angeke uwenze izindaba. Yes, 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 absolutely. Kunomuntu owenza izindaba, kunomuntu owenza amahlelo okuxhumana. Yes, yes, yes. So now manje besiku stage sama elections. Kune elections committee esiranela ama elections ngamagama ayinamandla wokurecruiter but immobilizer abantu to vote for umkhonto wesizwe. Bese kunalaba abahola iqembu lomkhonto wesizwe ngokurecruiter ama members to tell members and babatshele ukuthi now member yomkhonto wesizwe uyiconduct yakho kumele ibe kanjani. Iyezwakala. So ngizama ukuyichaza ukuthi ihlukile lento lena ke. No. Ihluke ngale ndlela leyo. So abanye basuke bathi si divided ngonca ukuthi uyazi umkhonto wesizwe yipart entsha yintsha iceda kusungulwa manje ina 5 months ngendlela ezincane ngakhona. So now kunabantu abangakhona ukuhlukanisa lezi gaba zombili. No, iyezwakala futhi uyichaze kahle. Sithemba ukuthi nasemakhaya ke nama members omkhonto ayizwa le explanation yakho. Mhlawumbe ukubuka ke isimo or isimo salomcimbi enzo hosta mhlawumbe sesibuka kwezokuphepha nime njani senilungisile, are you ready? Yeah, sibonge kakhulu angisho phela nakwenza umcimbi ofana nalo omkhulu. Yes. Kunalento le abayibiza ngejoint organized committee JOC. Yes. Echecka ukuvikeleka kwabantu abazobe balapha estadium. Echecka indawo mhlawumbe amanzi akhona lapho angaba amanzi akhona lapha amanzi alungele ukuthi angaphuzwa abantu zikhona izindlu zangasese into ezifana nalezo abantu bavikeleke kanjani iJOC involve all the emergencies portfolios amaphoyisa ama paramedics ilaba bezomlilo fire whatsoever. Yes. The departments, all of these departments. So yibo laba abasho ukuthi no
event yenu ningayibamba bese basigunyaza ngaleyo ndlela leyo. So okwamanje sigunyaziwe umasipalata, sabuye sagunyazwa ihlelo lezesiphoyisa ukuthi sibe nalo lelo thuba futhi kakhulukazi under lento le yama elections campaign sinelungelo kakhulu elikhulu ukuthi njenge political party eparticipatayo sibambe umcimbi ofana nalo. No, sibonge ke mhlawumbe nje ukuthi ke undlulise ke umlayezo kuwo wonke ke mhlawumbe ama member ke akhona kule sub region yethu lela eDr Pixley ukuthi ke cha madoda sondelane mhlawumbe wakho ukugcina nje sesizokuvala to encourage mkhonto wesizwe party members or volunteers. Angicale ngokuthi njengomsakazo wase Pixley kaSeme siyafuna ukubona ugcwele kakhulu eMpumalanga. So njengo MK party sifuna ukuthi sindlondlobalise nayo i-local station le engikhuluma kiyo manje. Yes. So now lokho kubaluleke kakhulu ukuthi thina njengesizwe simnyama sinakekele izinto zethu. So ukugcizelela kakhulu ngicela bonke abahlali base Pixley kaSeme Gavin Mbeki Gersibande la kufinyelela khona la umsakazo, ngicela ukuthi beze bazokulalela ubaba wesizwe, ubaba uJacob Gedleyehlekisa, umsholozi umhlanganyelwa yena yedwa kuzabatshela ukuthi njengesizwe simnyama yiziphi izinto kumele sizi-achieve, kumele senze kanjani kuze ukuthi sikhululeke kwezomnotho, sibuye sikhululeke ezweni lakithi. So socela abantu baphume ngenkani basondele lento ikhona la eMpumalanga, siyacela ukuthi nisondele kakhulu, kubaluleke kakhulu lokho. Bese kubaluleke kakhulu ukuthi from nge-27 ama special voters ayoqala ukuvota ngoMvulo nangolwesibili nangolwesithathu asiphume sovotela umkhonto wesizwe. Ngizocela nawe umsakazi ukuthi uvotele umkhonto wesizwe. Inkosi ukuthi senze njalo. Aya ngeke ngiphawule kakhulu, ngicela nje ukuligodle lami ivoto kwamanje ukuthi libe imfihlo ngoba ngemanje ngila emsebenzini angikwazi ukuthi bese ngigagula kanjalo ukuthi hayi cha nami elami ivoti. Isicelo nje leso, isicelo nje, that was my only submission ukuthi nethi usibonekele lakho ukuthi isizwe simnyama sikhululeke ngempela. Yeah, no akuna nkinga, no isubmission siyayizwa mpokamtsweni. Sekuyobonakala khona kubhala liphepha ukuthi cha ngishiya ngoba nami ngibhalisile the special vote nesiyaqinisekisa ukuthi siyiseme sizobe si broadcaster live umcimbi lo ngomhla ka26 khona lapha eMalahleni. Ngakujabulela uyobe ukhona nawe. Nyobe ngikhona nami t-shirt wakho. Mahle kakhulu. Manje ngithi lapha kuma accreditation mele ngifike nami ngifake somsakazo, manje angazi nokubona kanjani mase ngifana. Anju uyashayisa nawe. Yeah. Ushayisile ugcoke se-MK. Hayi no siyabonga Mr. Opri, sibonga nje nokuthi usiphe isikhathi sakho njengoba sizwile ukuthi masicelayo bomatasatasa the last minute sikhuluma bose Joburg manje use Witbank usandlula futhi usayesabusha ukuthi cha kubhizi. Hayi ziyakhala ke manje. Ziyakhala manje. No sibonga kakhulu isikhathi sakho mphathi. Ngibonge kakhulu. Siyabonga. Thank you. Silwane system. Yeah yabondliwa. Yeah yamabhujwa. Yeah yabondliwa.
That was Mr Mtsweni waziwa ngelika Oprah. Nimzwileke uthe lakhe elaziwa ngalo usiyayinyova. Asazi ukuthi wayenyova kuphi. Sibonge kakhulu nje isikhathi sakhe ke nokuthi ke asiphe ke le message ke yokuthi cha wonke amalungu omkhonto ke ayamenywa lapha endaweni nase Witbank la kuzobe kuvashe khona ke ubaba ezoyihlaba ayihlikize athumele ukuthi no ngomhla ka27 28 29 phumani ngobuningi niyovota. Sibonge nje kakhulu nathi si Folkcross Online Radio Voice of Pixie FM ukuthi ke inhlangano kumkhonto wesizwe ibuya sikhumbula ke nathi ukuthi sibe khona ke kwamanye ama station azobeke thula ke lo mcimbi omuhle kangaka ohleliwe ngomhla ka26 May 2024 khona lapha endaweni yaseMalahleni. Sibonga nje kakhulu ku spokesperson sakhona ke la eprovincini yala ekhaya somkhonto wesizwe phathi hlala nje nathi uthi nesi sizokupha ke nje umculo omnandi la sithi khona lunch hour sixoxa indaba la besixoxisana khona ke no Mr Mtsweni. Bamapakapaka zisu zinkulu basuthi ushizo negazi basuthi ushizo negazi